Uma ulapha usuke usebenzela igama lakho ngokuthi wawuphiwa amathongo, wawuphiwa idlozi. Usebenzela igama lakho lapho. Ngibonga kakhulu abasebakholelwa kumina sabasizakala. Ngoba la emakhosini la buku omkhulu la ngijika nabantu abahlukile kufeni. Ngibonge ngisenawo amandla lawo. Ngibonge kakhulu edlozini. Kuyinto engihleli ngiphahlela ngaso sonke isikhathi. Ngibonga kakhulu kwemathongweni. Kunabantu Nkosi yami. Ngizakhona ukukhipha ama testimony lamaningi. Wenze kanje ngithole ku 0727447804. Ngijika nabantu kufini. Yabona njengamanje madoda kade ngisiza umuntu wangale eKZN bathi kusefingam. Kodwa lo ngijabulisa njengamanje usisi nothena akafika la eSMK esigodlweni walulama right njengamanje bayaphuma bayahamba. Thokozani gogo.